Sanibonani Afrika yonke, sanibonani yani ku-YouTube naku-TikTok naku-Facebook niyongibheka nithi Mamlo Joyce TV. Ngibingele i-Afrika yonke omama ezikuyinyanga yomama. Ngithi hayi bobo mama, ngiyabayala omama ukuthi umama kukhuleka, umama omthandazo, especially nje umama oshadile kuqa ngedolo. Ungathi ubaba mefika unombuzo ukuthi uphumaphi ulwa nyani, musukulwa ifoni yakhe. Uma ngabe nefoni bayithathe ifoni kababa yeke ngaphandle mangabe kushona, ngoba iyona into edala ukuthi omama uqatshwane. Ma usanenhlanhla uNkulunkulu esakubusile emshadweni usahleli kahle, phekela indoda wena, ivusa indoda ngetiye, phekela ingane zakho, uthanda uzosana nalezi ngane lezi zendoda ezingaphandle. Uba uwena umama elini owenza kube woma ekhaya. Indoda mangabe inomsindo ehlela ngenzansi. Indoda mayiphuza futhi wena umama okholwayo, musu ukuthi nene ujaha ukuhamba esontweni uthi ushiya indoda ungayenzelanga i-breakfast. Shiya indoda uyenzele i-breakfast uhambe.